Okay, so besicela uphathane kahle ningaphikisani. Siyabonga. Hayi lo ngathi nomthuna obolile lo uthini yena mangashaya izandla hayi baba bani. Ayihandi vele wena uyadelela. Phuma vele. Ndiyabona into engisikhulumayo la eklasini. Yes, ma'am. Hayi shem ningazenzi lezi bantu abami ne. Siyafuna abantwana abafundayo. Yes, ma'am. Bafane nawe ne, ma'am. Ngathi yabona echisa man. Awugijima lapho ngishayela e1. Yes, Uzotshela la egedini ukuthi umema uthi uyofuna iblack e1. yes, ma'am. Klasi yakho omunye ushaya izona hayi Umngane wakho. Ngikho lakho. Ngiyabonga nangumbali le. Lo usine. Ngiyajabula nangikwazi ukuthi usisi owayela. So wena azilana last week khona untana oshonile. And lo muntu ombulelo uhambile cabanga. Ubulelo uye lo sisi lo wahamba bayombopha. Ngiyabulala ngakho. Hayi ukuthi siyabulelana uye ngisho obvious that's why bambulela. Alright, okay, anyabona. Yeah. Maya yini tshela wena ngibheka ngathi uyangifanisa khamba nawe. Ngipulila la esikoleni kelo. Ngiyambona. Sibakhuluma ngomsaba. Shema. Jela esikoleni samsaba so. Ngiyalima phapha. Ukhambani ngalo mali lo bekahlelela unje vele re ubona mina khambani hayi. Ngicela ukulishiya shema. Khambani nendaba. Awunamuntu asekinda esikoleni. Ngena. Baba ungene. Ukuthi ngiyagcina ngishona baba. Angeni ndawo. Ngingathi khambani ngawe. Uzophathisa bani? Uyalimasha. cut